Hi guys, nazi ezinye indaba zokuthi uMary Bongs uchithela uDJ Zinhle. So uMusa Khawula ubhalile la wathi Mary Bongs is cheating on DJ Zinhle with university students, just like how Linda Mtoba's now ex-husband, the white one, cheated on her with UKZN university students. Akasho nokuthi allegedly. Umusa mina I wonder ukuthi lezi ndaba ezingaka uyithathaphi. Kodwa isikhathi esiningi zijwayele ukuba iqiniso. I'm not saying ukuthi this is true. And then there were comments uthi lo, even if you don't want to believe this, 6 months later the receipt will come out. Yo, abantu sebeyamthemba uMusa Khawula manje because yeah. Receipts. The thing is, we've seen that Musa doesn't just come up with news that's in fact. Oh, DJ Zinhle Nkosi yami. Hawu kodwa meda, umenzani uDJ Zinhle simthanda kangaka. Tomorrow morning, innocent Musa Khawula. Oh, usho ukuthi uzobe sexolisa. Ayasazi. One thing about you is that you are not a man that you can lie. I believe you, shame. I don't know if I believe him or not. Ukuthi nje isikhathi esiningi uMusa Khawula izinto ayibhalayo ezijwayele ukuthi ekugcineni zibe yiqiniso. Ukuthi uMary Bongs uyacheata, I won't be shocked because he's a man and most men ngithi all men vele nje bayechithela nje. Yabo. If uJay-Z wakwazi ukuchithela uBeyonce, who are we? Who are we? Amadoda ayechithela. Kodwa guys, ukuchitha nezingane zesikole yini? Umdala uyindoda uchitha nengane yesikole. I will never understand that part. Like, let's say okay, uyachitha-ke uchitha nengane le ifunda isikole, ifunda e-university. Wena mawucabanga leyo ngane iyakuthanda. Ayikuthandi. Leyo ngane leyo isuke ifuna ama-benefits from wena. Isuke ifuna imali or something. Ayikuthandi. Ayikuthandi nje nhlobo, and especially mase uyazi ukuthi wena you are married, you have a wife. Isuke nje ikusebenzisela ama-benefits. Ngiyazi ukuthi umunye umuntu uzothi naye nje umuntu ehlisa uya-benefits, but no guys, like that's it for now from me guys. I will see you on my next video.